Sizoletha abantwana. Sizoletha abantwana. Amen. Sizoletha abantwana. Sizoletha abantwana. Awu insizwa mina. Nazi Sizoletha insizwa, nazi abantwana. insizwa. Okay, right. Njengamanje ngibona two. Bona umama ngala uphethe umntwana ugoqiwe, ugogo ngala uphethe umntwana ugoqiwe. Ubaba lo uhamba nalo mntwana womfana una-4 years. Uthi lo umntwana owaphuphuma umfana 4 years ago. Ezinye esiy'buza sami zami zisixakile. 4 years ago. So you might remember, you might not remember. Waphuphuma. Waphuphuma. Wayeqhamuka ngapha esandleni likaZulu. So wamyeka ubaba. Ngenxa-ke yakho ubanga lokho. Banga. Umfana mephuphuma kuyenzeka ubone isisu sihlalile. Kuyenzeka futhi ungabonanga isisu sihlalile. So now this child is 4 years. Is 4 years. Bathi bamqamba igama kwaba uBongani. Bongani Zulu. Bongani Zulu. Bongani Zulu. Not sure whether bafuna ngiyilayithini ngoba now the child is old. 4 years is a very big boy, that one. So babuzulu angikwazi ukufuna ngenze njani. Bathi isidalwa phela. Okay, right. Isidalwa. Isidalwa, he's an angel. He's an angel. Ingelozi emhlophe qhwa. Nanguya siqedela. So, engikufisayo ngalo mntwana ngoba bengingamazi. Ngifisa nje ngokuzayo phela kwenyanga ningithengele iy'mpahla engango-4 years. Uzowumfana ona-4. Sikhindi nje isikibha masendela nizobeka la. Cause-ke sekuyona uBongani Zulu sekuyena ngelosini ezoyomlandela abantwana. So fanele nondle yena. Nondle yena nimnake. Nimazi. Niphathe igama lakhe. Uyena wokuqala ozobuya live. You understand? Akekho umuntu odala umuntu la, kodwa la emhlabeni siyabuya. Siyaphila sihambe sigoduke siphinde sibuye. So uyena ozoba i-first born. Shuthi mhla kushaya isikhathi sokuthi uyafika, nimnqaba nithini? Nithi uBongani. Ubongani ngesiNgisi ublessing. Ngisibusiso. Whatever it may be, no blessings you right. Bongani. So now, uBongani ngizomthuma every day, ngizomthuma ukuthi hamba uyocela sisidinga ingane yomfana. Sidinga ingane yomfana. Hamba-ke Bongani, uphuthume usheshe. Kaloku kwasho lihambile. Hamba Bongani, phuthume usheshe Bongani. Bongani, hamba uyoshwela esicele kubaba wakho, ubaba wakho adlulisele, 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 kubuyiswe umfana ekhaya. So Bongani ngizomnaka. Ngizomnaka. Zothenga kudla kwengane nibeke. Thenga oDanone baqale la msamo. Idla Bongani nayo iDanone yakho. Nawo ama-chips akho, nazi iy'tikisi zakho. Isithunywa esilambile asikwazi ukugijima. Isithunywa esinganakiwe asikwazi ukugijima. That is why namhlanje bemlethile bem-introduce-ile ukuze nimumazi nimnake ngoba nimazanga. Animbonanga. So as a result aniyiphathi indaba yakhe, animnaki, akanasitsha sokuphakela, akanandawo yokulala ngobani? Animazanga, animbonanga. But now seniyamazi, munakeni ukuze naye abe yini? Isithunywa senu. Aninake. Aninake, anake nodadewabo. Ayikho into e-fresh njengesithunywa esisencane. Ayikho into egijima njengesithunywa esisesincane. Isona esigijima fast ngobani? Si-fresh. Only 4 years old. 4 years old. Umuntu uyakhula. Abantu bazi ukuthi umntwana ukhula ngoba nakhe efike la emhlabeni aphefumula. Uyakhula umuntu, uyakhula. Uyakhula, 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 uyakhula. Umfethu nje wayengitshela, washona ena-20. Ethi uma ufuna ukungibona ngisengakanani bheka, sengingakanani bheka usibonele esilingana nayo. Athi fanele ngabe sengiganiwe manje. Athi sengiyindoda endala, sengiyabhodla. Angisayena loya mfana omncane. Ngelinye ilanga nje sahlayela ukumthathela umfazi. Ngoba phela uyohlala nabafana ngale kuyoze kube nini? Uyakhula lo muntu. Umuntu washona ezothi washona ngo-March. Washona ngo-March, August. Washona ngo-August 31. Ezothi 21 nini? Inyanga. Kwaku-96. Yabo. So uyakhula. So njengoba naye bem-introduce-ile bethi waphuphuma 4 years ago ungahlala nje mamkhululeka. Manje una 4 years uyakhula, uyakhula, uyakhula. That is why ufica umuntu ethi nginomfazi kodwa ke lo wami owamfethu ungasekho, wangithathela umfethu. Ngobani? Uma uyabo nje bayakhula ngale. Nabo badinga ukuhlala ey'thebeni zamadoda, zey'ntshebe zabanumzane. Makulethwa iy'thebe kuthiwa right, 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 right. So-ke savala emva kwalo mfana. Kuthi kungaphinde kuba khona ngane yokuphuma yomfana. Savala. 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 Ubabzulu angikhululekile, uguqe kabuhlungu kanjalo. Simende lo. Usimende guqa la mama. Ubaba angene la ecansini. Savala. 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 Konke lokho sasikuvalile. Manje kumele sikuvule. Konke sakuvala kumele sikuvule. Konke sakuvala kumele sikuvule. Konke sakuvala kumele sikuvule. Kumele sivule. Kumele sivule. Kumele sivule. Kumele sivule. So sizokhuleka-ke la kokhokho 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 bomkhize, okhokho boZulu, okhokho bakaCele. Sizokhuleka ukuthi konke-ke lokhu ekwakuvaliwe, okhokho abakuvala ngoba sibanga. Sicela namhlanje bakuvule, sicela namhlanje bakuxaxe, sicela namhlanje. Nkosi yami baze bayifisa. Bangibekela iy'ngidi la eziwu-6. Bangibekela iy'ngidi eziwu-6 engifisa ngabe ngiyithengile. Sengifisa ngabe ngiyithengile ngiyikeyise la, ngiyivule manje, ngiyivule zisikhathi. Lezi ngidi eziwu-6 kumele ngizivule. Okay, bathi angizivule ngiy'nkukhu. 6 6 yes 6 6 Bathi iwona vele abakuzele, bazele bona ukuzovula iy'ngidi ngey'nkukhu. Bazele ukuzovula iy'ngidi ngey'gazi ley'nkukhu. Qha, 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 qha. Qha, sisizele lokho ukuzovula. One, two, three, four, five. Lezi iy'ngidi manje sezisixakile, zixake thina, ziyasisinda. Sisabathe sifuna ukuletha nazi iy'nkunzumalanga zey'ngidi zivaliwe la zithixiwe ngemaketanga amakhulu. Asisakwazi futhi thina manje ukuletha. Kodwa zaboshwa yithi futhi ngoba sixabana sodwa. Manje sesihlangene sisabathe siyabekezela sifuna ukuletha. Siyabona phela manje ukuthi isikhathi sasosiba sitshela ngaso sasiletha seshaye saze sadlula isikhathi sosiba sesilethe ngaso. Sixakwe yizingidi. Sisabathe siyazikutakuta. Hhayi ingidi. Zidinga igazi. Zidinga igazi ley'nkukhu.